Yenza intando yakho Nkosi, ngizinikela kuwe nje Nkosi yami. Yenza intando. Sacela uMamDlovu athandaze. Thank you, Jesus. Oh, Jesus. Mighty Jesus. Yes, Lord. Oh, hallelujah. Amen. Sacela ozosifundela ake afunde nje okokuqala, asifundele uverse 17 egameni lika Jesu waseNazaretha. Kufundeka kanje: Angikufa kepha ngiyakuphila, ngishumayele imisebenzi kaJehova. Amen. Ungahlala phansi mfethu, sobe siqhubeka. Amen. uDavide uzwakala ekhuluma lamazwi esesimeni egameni lika Jesu waseNazaretha. Haleluya. Sike saqala ke sathi ukusummarize kancane kancane indaba, ukuthi uthi yena angiyukufa. Kusho ukuthi noma esengenile lapha kangene khona, kodwa unalento ukuthi akayukufa. Haleluya. Unalento yokuthi akaluyeka ukholo. Haleluya. Uthi kepha ngiyakuphila ngishumayele imisebenzi kaJehova. Haleluya. Ukuthi noma ngabe kuthiwa sengingenile ehlane, ihlane aliqedanga ngami, kodwa ngizophuma mina ngishumayele imisebenzi kaJehova. Haleluya. Ngishumayele, ngibabaze uNkulunkulu, ngidumise uNkulunkulu, ngisho ukuthi ngimbonile uNkulunkulu, ngisho ukuthi ngimbonile uNkulunkulu empilweni yami, sengiyamazi ukuthi yena ungubani. Haleluya. Haleluya. Angiyukufa. Haleluya. Uthi angisho njalo MamNdlovu ekuseni ukuthi ezimeni obhekene nazo awuyukufa. Haleluya, kodwa uzakuphila. Kodwa zona izo ezokwenza ukuthi ushumayele ngemsebenzi kaJehova. Haleluya. Uthi ngiyamazi uNkulunkulu edabula nami, ngiyamazi uNkulunkulu emthwala umuntu egameni lika Jesu waseNazaretha. Haleluya. Noma ngabe kuthiwa ubugula, usuwaziwa ukuthi unezifo, bese uyasinda, bese uyakhuluma ngaye, ukhulume ngemsebenzi kaJehova. Uthi uJehova ngimbonile kimi, ngimbonile uJehova enyanga enkulu, ngimbonile uJehova engilapha. Haleluya. Angiyukufa kodwa ngiyaphila, ngiyakushumayela imisebenzi kaJehova. Alizuthula ihubo, ngisazomdumisa uNkulunkulu, ngisazomphakamisa, ngisazokusho yena ukuthi ungubani. Angeke ngize ngife kodwa ngiyaphila. Ngiyabonga weNkulunkulu ukuthi ihlane lingenze ukuba ngazokwazi ukukhuluma, ngazokwazi ukubabaza uNkulunkulu, ngazobona imisebenzi kaJehova. Haleluya. Bekuthi makubhekeka kube ngathi ngiyafa kanti ngizophila. Ngiyakuphila, ngiyakuphila, ngishumayele imisebenzi kaJehova. Haleluya. Ngishumayele imisebenzi kaJehova, ngiyakuphila. Haleluya. Jesus, ihlane alikise ekufeni kodwa likise ekuphileni. Haleluya. Sacela sifunde uverse 18. Jehova wangilaya nokungilaya, kodwa kanginikelanga ekufeni. Amen. uJehova akanginikelanga ekufeni. Haleluya. Izimo mina ebengiyibheka ngenyama yami bengathi sizongibulala. Haleluya. Kodwa uJehova wasengiphilisa. Haleluya. uJehova akanginikelanga ekufeni, ngiyaphila manje. Ngibabaza uNkulunkulu bakhe, ngithi yena uyaphila ngekhathi zonke. Akavumanga nami uJehova. Haleluya. Bekuthi okunye kuyaqeda ngami, kodwa laseliphakama izulu, uJehova akanginikelanga ekufeni, ngiyaphila ngenxa yamandla kaNkulunkulu egameni likaJesu waseNazaretha. Zike zafika ikhathi zobumnyama, ngingasaboni lutho, zike zafika waphela konke, kodwa uJehova wama nami, akanginikelanga ekufeni, ngiyaphila, uyaphila. Akavumanga na uJehova, akavumanga uJehova uye ekufeni, kodwa kube ngokuya ngesimo ngabe ufile, kodwa sesifika isandla esinamandla esingavumanga nempilo yakho ukuthi uye ekufeni, uyaphila wena. Haleluya, haleluya. Verse 19. Ngivuleleni amasango okulunga, ngingene ngawo. Yo. Ngimdumise uJehova. Yo. Haleluya. Ngivuleleni amasango, ngisasengena nje ngidumisa uNkulunkulu, ngizobuka uNkulunkulu bakhe. Haleluya. Ngivuleleni amasango, ngingene ngidumise uNkulunkulu egameni likaJesu waseNazaretha. Nala khona ebengithi ngiyacindezelwa khona, kodwa nje sekunalento yendumiso, sengicela ukuthola isikhathi sokuthi ngimdumise uNkulunkulu, sengicela isikhathi sokuthi ngibonge uNkulunkulu. Ngivuleleni amasango ukuthi ngibone, ngizosho ukuthi bengikofileyo, manje sengiyaphila. Ukhona umuntu ongavumanga ukuba unyawo lami lishelele. Ngivumeleni, ngivuleleni amasango, ngingene ngidumise uJehova. Ngivumeleni ngibonge, ngivumeleni ngibonge. Mikhulu imisebenzi ayenzile empilweni yami. Haleluya, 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 haleluya. Vuma, ngivumeleni amasango, ngingene imizi nemizana, ngithi uJesu uyaphila, ngithi uJesu unamandla okwenza konke, akavumanga ukuba unyawo lami lushalele. Ngivumeleni ngimdumise, ngivumeleni ngibonge ukuthi sengiyaphila manje. Oh, haleluya. Akavumanga, akavumanga. Ayishatha labasatha, ulamasatha kadasatha, yilaba basatha laba, linqabile iwundlu nempilo yethu. Akavumanga, akavumanga Somandla. Haleluya. Bese ngathi kuyaphela ngawo, kodwa izulu alivumanga nempilo yakho. Ngivuleleni amasango, ngimdumise. Ngivumeleni ngingene endlini kaJehova, ngifike ngimbabaze. Ngivumeleni ngihambe ngiye eNkulunkulwini, ngiyobonga. Ngithi Baba ngiyabonga, ngithi Baba ngiyabonga ukuthi unqabile nempilo yami. Bese ngathi kuyaphela ngami ngisehlane, kodwa uJehova wanqaba, wanqaba umusa. Haleluya, wanqaba umusa. Haleluya, Jesus. Ake siqhubekeni sifunde uverse 20 egameni likaJesu. Yileli isango likaJehova. Olungileyo uyakungena. Haleluya. Ngiyakudumisa, ngiyakudumisa ngokuba ungizwile waba insindiso yami. Amen. Ake sifunde nje u20 siswami kuphela. Yileli isango likaJehova, olungile uya olungileyo uyakungena ngalo. Haleluya. Nanti isango elinguJehova, olungileyo uyangena ngalo. Haleluya. Ku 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 kulokhuzana Kukhona leli sango ngelinye ilanga esake sakhuluma ngalo, sathi isango elincane. Kukhona leli sango elincane okufunekala ukuthi ungene ngalo. Haleluya. Leli sango engena khona abalungileyo bezodumisa khona uJehova. Haleluya. Kukhona leli sango elincane ekubizwa ukuthi awungeni noma ngabe yini, ungena kuleli sango, ungena uwedwa. Haleluya. Ngoba leli sango lincinyane, uzathi ohlabelelayo athi angenwa nemthwalo. Nanti leli sango ekuseni elincane esizokhuluma ngale, lithi abalungileyo bangena ngalo. Haleluya. Siyadinga leli sango elincane longena ngalo. Verse 21 mfethu. Ngiyakukudumisa ngokuba ungizwile waba insindiso yami. Haleluya. Uma ngabe sekuthiwa usungenile kuleli sango, ufike khona ulokhuzane udumise uNkulunkulu. Haleluya. Sike sasho sathi ekuqaleni yila khona usubabaza ubukhulu bukaNkulunkulu egameni lika Jesu. Haleluya. Uthi inkosi ngokuba ungizwile. Haleluya. Angithi ke khona kwafika khona izinto khona oyikhuluma ngomlomo wakho. Haleluya. Umcela uNkulunkulu, uthi uNkulunkulu ngicela ungenzele lokhu nalokhu nalokhu nalokhu. La khona uma usufikile kuleli sango, ufika khona uzobonga ukuthi Jehova uyinsindiso yami. Haleluya. Jehova waze wangisindisa abanye bebhubha. Haleluya. Jehova ngiyabonga. Haleluya. Egameni lika Jesu waseNazaretha. Haleluya. Uma ungena kulamasango uzwakala udumisa. Haleluya. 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 Uzwakala umemeza uthi ngivuleleni amasango okulunga ngingene. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Akavumanga nawe ukuthi ungene ekufeni. Uyawubona umusa ongaka? Akavumanga nawe ukuthi ungene ekufeni. Obunabo abekho la, kodwa wena wasefika esezo wafika esezokutomula lo musongaka. Akavumanga. Mhlambe abanye obunabo abasekho, kodwa ngenxa yokuthi wena umusa kaNkuluNkulu ufike wazokutomula, wakuthatha wazokubeka endlini kaNkuluNkulu. Umbonga uJehova ngalokho, uthi kukhulu Nkosi. Haleluya. Ungasayibheki izinto eziningi, othi kodwa nje Jehova nje ngiyabonga ukuthi ungikhiphile. Haleluya. Ebesinabo balele, ebesinabo bathi bayazama ukuphuma, akusaphumeki, kodwa wena ngoba usuphumile bonga uNkulunkulu, bese uyabuyela emuva uyobatshela ukuthi nangu uJehova ongafuni nokuthi umuntu aye ekufeni. Haleluya. Jesus akavumanga, akavumanga, akavumanga nathi. Unqabile, linqabile iwundlu, linqabile izulu. Haleluya. Izulu lamkhumbula umuntu, lathi akwazi, lathi ikhona into akasazoyenza, ikhona into asozokwenzeka ngaye. Haleluya. Kwesinye isikhathi kuyaphela ngawe kuze kuhlelwe kuthiwa kahle kahle ayisekho indaba kabani, kodwa izulu linendaba nawe. Haleluya. Izulu linendaba nawe. Haleluya. Sothi mhlambe kwabanye abantu awusenayo ivalue, kodwa kuyizulu unayo ivalue. Haleluya. Abantu bakushiyile, kodwa izulu ngeke likushiye. Haleluya. Izulu likubona ngisho unjalo, likubambe. Akavumanga nawe, ngeke asavume nawe. Haleluya. Ukhona umuntu onginakayo. Haleluya. Noma wena ungasamnakile, kodwa wena uyakunaka. Ukhona umuntu engeke akulahle, ukhona umuntu ongeke azakudela uJesu. Haleluya. Akuthande noma usuthe wena awuboni kahle, noma ngabe kuthiwa wena usumthethisile, wathi wambuza imibuzo eminingi, wathi why uNkulunkulu kimi kunjena, wathi enganobani izinto zabo zihamba kahle, kodwa uyakuthanda khona kunjalo. Haleluya. Ngivumeleni. Ngivuleleni amasango ngingene ngimdumise uJehova. Hawu, haleluya. Ngivuleleni amasango ngingene, haleluya. Shaka labasatha. Noma ngabe kuthiwa kunezinto engabayo, kodwa kunalento yokuphunyuka ethi ngivuleleni amasango, ngishase ngizobabaza ngimdumise, ngithi ngifuna yena nje, ngithi ngoba mina ngimbonile, sengifuna yena nje, akusekho okunye engikufunayo, ngifuna yena. Haleluya. Sengifuna yena nje, sengifuna yena. Wesimo enithi niyangivimba, ngivulele amasango, angisabona abantu mina, sengibona uJehova. Ngivuleleni amasango ngimdumise. Angisanje sengena ngesango ngimdumise, ngisase ngiba isigqila sakhe nje. Ngivuleleni amasango ngimdumise ngathi ngiyahlanya, ngibabaza uNkulunkulu bakhe, kube ngathi khona izinto ezingasahambi kahle, ngoba ngibonile ehamba nami yahlane, ngibonile engithatha, ngibonile manami. Ngivulele namasango nje, ngisasengena ngedumiso, ngisasengimdumisa. Ngivulele namasango, ngisasengena imizi nemzana, ngithi uJesu uyaphila, uJesu uyinkosi, uJesu uyaba nomuntu, uyinkosi yakho konke, umile njalo. Ngivulele namasango, ngivulele namasango nje. Ke ngimbonga uNkulunkulu. Ngivuleleni. Ngidinga ispace sokumkhonza, ngidinga indawo yokumkhonza uNkulunkulu, ngizobabaza amandla akhe. Ngivuleleni wesimo enimile endleleni yami, khalani manje, khalani manje, ngizodumisa uNkulunkulu. Haleluya. Asonjalo, asonjalo ukuthi wena umile endleleni yami, qhela manje, ngizodumisa uNkulunkulu. Isimo sikhona noma sikho, kodwa uyababazeka. Bemile uGoliyathi phambi kwakho, kodwa qhela uGoliyathi, ngimdumise uNkulunkulu. Sekufike lo ongavumanga ukuthi ngiye ekufeni. Engathi bungasho njalo uthi kukho konke okumele okume phambi kwakho. Qhele manje. Ngivulele amasango. Ngidumise uAlpha noOmega. Ngidumise onguyena izolo, onguyena nanamuhla, onguyena phakade. Haleluya. Akusesona ke manje isikhathi sezimo, kodwa sekuyisikhathi sokuthi ngidumise uJehova. Haleluya. Ngibabaze uNkulunkulu bakhe. Haleluya. Ngifuna wena. Ngifuna wena. Ngifuna wena. Funa wena. Enhliziyo yami. Ngifuna wena. Enhliziyo yami. Ngifuna wena. Ngifuna wena. Hallelujah. Hallelujah. Ake siye umuntu ake ngene endaweni yakhe. Siyofuna yena. Badumise ake siyofuna yena. Siyongena emasangweni siyofuna yena. Simtshele kanjalo nje mina ukuthi sifuna yena. Kukho konke sifuna yena. Sizongena emasangweni akhe ngendumiso, simdumisa simbonga egameni lika Jesu waseNazaretha. Hallelujah. Hallelujah. Bengithi mhlawumbe abanikazi balezi zinto ngabe sebeseyintweni zakhona mhlawumbe. Ngoba sizofuna yena. Hallelujah. Wemanxusa sizofuna yena. Sizongena manje. Sizongena emasangweni kaJehova. Hallelujah. Sisihlanze sengidingeka endaweni zenu sisiphile. Amafoni ngabe sephansi. Siya kuyena manje, siya kuyena. Siyofuna yena, siyothi sifuna yena. Siyongena kuye emasangweni akhe ngedumiso, simdumise sithi baba siyabonga ukuthi siphumile ekufeni.